uyinkosi. Bazalwane ngiyabingelela egameni elihle lomfeli wethu lokuJesu Kristu oyinkosi. Izwi lethu lanamhlanje sizothola kwiHubo 71. Sizovula iHubo 71 sifunde uverse 14 sigcine kuverse 16. Amavesi awu-3. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu wethu ongcwele nonamandla onke. Ngiyakhuleka Baba ekuseni nakho uNkulunkulu wethu ongcwele sekuyisikhathi sezwi lakho nabankosi abantwana bakho. Ngiyacela uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho leli elingamandla, izwi lakho eliyiqiniso lapha kuthi khona kuJohn 17 verse 17 elithi izwi lakho liyiqiniso, asigeze Nkosi ngesigezo izwi lakho liyiqiniso. Ngiyacela moya ongcwele uchaze izwi lakho, ulichaze wena Baba ngomoya wakho ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Singafunda bazalwane izwi likaNkulunkulu. Ngiyabingelela, ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Simbonga uNkulunkulu kusigcina kuze kube lesi sikhathi, ayi ngoba sihlakaniphile noma sikwazi ukudoja thina sisaphila noma kukhona esingakwenza, kodwa senzelwe umusa uNkulunkulu ezulwini. So sifanelwe njalo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukufunda-ke bazalwane, kufundeka kanje. ku-14 to 16 uthi mina kodwa ngiyakwethemba njalo ngengeze ukudumisa ekudunyisweni kwakho. Umlomo wami uyakulanda ukulunga kwakho nensindiso yakho lonke usuku, ngokuba anginakubala. Ngiyakuletha izenzo ezinqabileyo zeNkosi uJehova. Ngiyakubonga ukulunga kwakho okwakho kuphela. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabazalwane leli zwi kunje ukwethemba uNkulunkulu namandla akhe. Ukwethemba nje amandla kaNkulunkulu umethembe, ngoba isihloko sakhona sithi umkhuleko wocela ukusizwa. So sonke ngiyacabanga bazalwane siba nakho ukufuna ukusizwa. Ubani onikana usizo oluphelele? uNkulunkulu, akekho futhi omunye. So uma lapha yakuleya la verse uma kuqala ethi mina kodwa ngiyakwethemba njalo ngengeze ukudumisa ekudunyisweni kwakho. Uma eqala leli hubo umbhali walo ethi mina ngiyakwethemba, ufanele uNkulunkulu wethemba nje amandla kaNkulunkulu, ngoba ziningi izinto nezimo esizohlangabezana nazo. Uma sesihlangabezane nezimo emhlabeni, ukwethemba uNkulunkulu kuyaphela. Siqale silahlele uNkulunkulu izandla. Angisasike mina ukuthi uNkulunkulu bekuphi kuze kwenzeka lokhu. Siqale ayikho isituation okufanele uma ukholwe emhlabeni ulahlele kuNkulunkulu izandla. uNkulunkulu asimlahleli izandla. Umethemba kukuhle, umethembe kukubi, noma ngabe kwenzakaleni, ngoba konke okungaphansi komthunzi welanga kudaliwe uNkulunkulu, uyena okwaziyo. Kunezwi elithi-ke kanjalo njengoba amazulu ephakeme, nemicabango kaNkulunkulu iphakeme, njengoba umhlaba uphansi nokucabanga
kwethu konke kuphansi izinto eziningi ezenzakalayo sisuke singazazi kuyodwa into eyosiza umzalwane ukwethemba uNkulunkulu ukhohlwe yiwo wonke amathemba aseceleni ukhohlwe njengey'ngane iy'ngane phela uma kwenzeka into sethemba umama sethemba ubaba ngoba iy'ngqondo zazo zona zisabona laba bantu ingqondo yabo ayikakambuleleki ukuthi khona omkhulu kunabo bonke ukhona uNkulunkulu so uma lithi mina kodwa ngiyakwethemba njalo okungukuthi izikhathi zonke ukuhlangana nesimo esithile elakithemba ulisa kuNkulunkulu usho ukuthi Nkosi ukwazile wena lokhu ukuthi ngalolu suku kuyobe kunje ngiyakwethemba wena wazi ukuthi njengoba kunje ngikuyiphi ichapter yempilo yami wethemba uNkulunkulu ngoba impilo yomuntu ifana nencwadi enama-chapter amaningi kukhona ichapter emfishane emnandi kukhona e-understandekayo kukhona ende ebukhuni okufanele ukuthi uyifunde kukhona nje phakathi lendawo ufundayo usheshe uqede usheshe uyi-understand ayifani kunama-chapter athile uma usese-chapteni ebukhuni nende musukulahlela uNkulunkulu izandla musukuthi ubesekuphi uNkulunkulu uhlale khona ezinye izimo ey'khona sikhonela ukuzoqinisa wena ekwazini uNkulunkulu ekwethembeni uNkulunkulu ekuthandeni uNkulunkulu uthi ukhala zehle inyembezi ukuthi ngiyazi umhlengi wami ukhona mina ngethemba uNkulunkulu so uthi njalo umethi njalo nsuku zonke noma ngabe kuhle noma ngabe kumnandi noma ngabe kunjani yena uyokothemba uNkulunkulu uthi-ke njalo uthi ngengeze ukudumisa ekudunyisweni kwakho uma ufika kudunyisa uNkulunkulu ngabe bamdumisa ngobufakazi uzokwengeza wena ngobufakazi bakho ngoba uyamazi uNkulunkulu uma ufika kudunyiswa uculwa kanje abadumisa abazalwane nawe yengeza ekudunyisweni kukaNkulunkulu umemeze uwelukeze indumiso eyakubani kuNkulunkulu ngabe ngobufakazi ngabe ngokucula inhliziyo yakho ngoba uyamethemba uyamculela uyamdumisa uyambonga uma bethi ngiyambonga uNkulunkulu owenza uwani owasindisa impilo yami owangenza nga-understand nawe usho njalo ukuthi nami ngiyambonga uNkulunkulu uyengeza ekudunyisweni kukaNkulunkulu noma ngabe kuyaculwa uyacula nawe noma ngabe ucula kanjani ungakhathali ungasho nokuthi angikwazi ukucula ngiyaphi futhi uNkulunkulu uyakwazi uNkulunkulu okudalile dumisa uNkulunkulu njalo uyamethemba uyangeza ekudunyisweni kukaNkulunkulu nawe unento oyishoyo noma ngabe kubi noma ngabe kuhle uNkulunkulu sifanele ukumethemba ngoba uNkulunkulu yena owaziyo ngathi wazi ngisho nokuphela kwethu kufanele umethembe ngisho sekuphela usuthi ngisho noma ngabe uyafa sephumela ngathi kodwa yakho inhliziyo ibiyethemba uNkulunkulu adesho nje emhlabeni sithi na ngiyamethemba owafeGolgotha sisho njalo sithi sethemba owafeKalvari amen uJesu Kristu inkosi bazalwane uJesu Kristu inkosi amen bazalwane uthi umlomo wami uyakulanda ukulunga kwakho nensindiso imilomo yethu bazalwane kufanele sikhiphume ey'ntweni ezingalandi uNkulunkulu njalo simele ukubona ukuthi endaweni ohlezi kuyo abakulandisi ngoNkulunkulu cingela indawo uthole umuntu enizolanda naye njalo enizokhuluma ngaye nizokhuluma ngezinto zikaNkulunkulu umlomo wami uyakulanda ukulunga kwakho uNkulunkulu ulungile uNkulunkulu unesihawu uNkulunkulu ucebile ngakho konke thina okwethu akekho umuntu la ongathi akasenzelwe lutho uNkulunkulu usenzela sonke ungasibaleki ngokuthi wena washonelwa akekho umuntu ongashoni ukubekiwe uNkulunkulu ukuthi sizohamba kubekiwe ukuthi kufanele kube buhlungu sizobuza ubuhlungu kodwa singayeki ukubethemba uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyena owaziyo ngathi so uma yethi malithi izwi ukulunga kwakho nensindiso yakho lokhu usuku okungukuthi sifanele bazalwane alungapheli usuku kungabangabikho into esiyishoyo ngoNkulunkulu inhliziyo yethu singayisusi kuNkulunkulu usuku
ulokhu ngisho uwedwa uthi ngiyabonga Nkosi ukuthi ngangingazi ukuthi kuyoze kube la ngibonga ukuthi ungisindisile Nkosi ngiyaphila mhlawumbe kube ngashona ngalesi sikhathi ngabe Nkosi ngisesihogweni kodwa ngiyakubonga ulande imangaliso zikaNkulunkulu kulabo elikhuluma nabo usuku lonke lithi usuku lonke ngokuba anginakukubala kuningi uNkulunkulu asenzele khona kuningi so sifanele ukumethemba uverse 16 wakhona uthi ngiyakuletha izenzo ezinqabileyo nazo ngiyakuletha izenzo ezinqabileyo zeNkosi uJehova umethemba uNkulunkulu abantu bangathula bafakazela ngezinye izinto ezenzakalile kuwe bangakhona uyoletha yini izenzo ezinqabile abantu akukho-ke lokho akaze kungenzeka lokho wena ubusho kuvele okunqabileyo ukuveze wena okungakaze kuze kwenzeke ukuveze uze nakho uthi na ngiyakhumbula nje nambazalwane ngathi ngafakaza la nithi bekade kuna ngathi emhlabeni kunesiphithiphithi abantu bayahlukunyezwa kukhona nje ama-terrorist ababagawulayo ababenza bonke bathe uma befika bezosigawula ngangisemotweni mina bafika bagawula bathi bagawula kwangenzeka lutho basathe bayagawula kwangenzeka lutho babuza umuntu bathi kanti ubani lo ngathi mina nginamandla okwenza konke ngayo oqinisayo bagcina bengilekile bengangenzanga lutho siyokuletha kuNkulunkulu izenzo ezinqabileyo uma sihlala sinethemba uNkulunkulu simbonge njalo uNkulunkulu akubi ukuthi uNkulunkulu usenzela izinto ezinhle imihla namalanga so sifanele ukuhlala ukwethemba into ithi ukwethemba amandla kaNkulunkulu uthi noma sekunzima isimo usubhekene naso ungasasazi ukuthi uzosenze njani uthi kodwa ngethemba uNkulunkulu owaziyo ngami uthi waletha izenzo ezinqabileyo zeNkosi ngiyakubonga ukulunga kwakho okwakho kuphela akekho umuntu okufanele simbonge akekho umuntu okufanele siye kuye sithi siyambonga ukulunga kukaNkulunkulu nakuba kuze kwabala nakuba kwenzeka konke okwenzakalayo ezinye izinto zizokwenzeka bazalwane empilweni zethu impela akukho kungazikusehlela kodwa thina njengabantu asebe-understanda asebazi uNkulunkulu sifanele ukuma siqine lithi izwi leNkosi kukho konke bongani lithi izwi leNkosi akusikhona kodwa kuhle kodwa kusesehlela nokubi kuzokusehlela okufanele ukuthi sikwenze thina yilokho esikwenzayo uma lithi izwi leNkosi asithwalisaneni uma kusabamba omunye thina siyamthwalisa ezakhe ingalo ziphele ezikhathele uphelelwa amandla thina siyamphakamisa siyamqinisa lithi izwi asithwalisaneni usabhekene nalokho nayo inhliziyo yakhe ithemba bani uNkulunkulu so sizothwalisana ngoba siya-understand ukuthi sekuyiso leso sikhathi-ke okufanele ungasho ngaso ukuthi uphi uNkulunkulu makunje uhloniphe uNkulunkulu wabo ngithi bayakhonza ngeke nganza lokhu ubufakazi bazalwane ngithi ngangiye esibhedlela ngiyokhuleka ngathi ngiqeda nje ukukhuleka umuntu wami vele waphuma umphefumulo ngabona abaseduze kwami abasekhaya bengayiboni lento ukuthi angathi umuntu eqeda ukukhuleka bese kufa umuntu ikwenze njani lapho uNkulunkulu uyayibona leyo nto leyo so umethemba uNkulunkulu wena uya-understand ukuthi uNkulunkulu umdalile umuntu wambeka emhlabeni wambeka usuku lwakhe lokuqala wambeka lokugcina uzangeqi kulo akuzukusho ukuthi ngoba nakho ushonile mina bese ngiyaliyeka ukumethemba uNkulunkulu ngifanele ukumethemba kunjalo asibethembeni bazalwane uNkulunkulu umuntu uma umethemba uyamhlonipha ugcina imiyalelo yakhe wenze konke ngoba ithemba lakho likuye uNkulunkulu sizodlula-ke bazalwane sifike siye ezwini elitholakala lapha kuFilipi 4 verse 13 yilo lona leli ekade ngilisho manje lithi nginamandla okwenza konke ngayo oqinisayo uNkulunkulu uyaqinisana uNkulunkulu unamandla akukho ngeke wakwenza uma nje umethemba uzusho ukwazi ukukhipha amandla ukuthi
nginamandla okwenza konke ngayo okuqinisayo ingenxa yokuthi wethemba yena uyazi ukuthi uyena oqinisayo so unayo lento yokuthi akukho engeke ngingakwenza ngoba ukhona onjani ongiqinisayo zikhathi zonke yikho nginamandla okukwenza akukho kungeke ukwenze ngoba uNkulunkulu kufanele simethembe umethemba njalo ngisho njalo izwi ube namandla okukwenza konke naye okuqinisayo uNkulunkulu akalahleli umuntu singayenzi nje bazalwane lento yokukhuluma imbubhiso kubantu abangakholwa bazi ukuthi wena uyakholwa uma sekuphenduka izimo zabheka phezulu sekuwena kuqala osulahlela izandla uNkulunkulu angazi nambe sekwenzakaleni uNkulunkulu kanjani uNkulunkulu singakwenzi lo simethemba kunjalo ngoba uNkulunkulu ukhona usibhekile enye incwadi esizoyifunda uIsaiah 40 uverse 31 uIsaiah 40 verse 31 ufundeka kanje Isaiah 40 verse 31 uthi kepha abamesaba uJehova bayathola amandla amasha bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime bengakhathali bahambe bengaphela amandla uNkulunkulu uyasipha amandla uNkulunkulu uyasinika amandla ukuthi isimo obhekana naso ukuthi kushayiswana ngapha nangapha wena ngokuphiwa amandla uzohamba uzondizela phezulu njengokhozi bese bemangala ukuthi kwenzakaleni ingoba inhliziyo yakho iqinile kwenzeka ini ihubo 112 lapha yazi kuverse 4 yini uthi ke abamesabayo uNkulunkulu noma bezwe imbike emini abesabi ngoba inhliziyo yabo iqinile yethemba uJehova lisho njalo inhliziyo yabo iqinile yethemba uJehova so ke lapha lithi ke u31 uthi kepha abamethemba uJehova bayathola amandla amasha bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime bangakhathali bahambe bengaphela amandla asidwaleni bazalwane izimo zisiya emhlabeni kuyaphithizela kwenzeka izinto eziphambanayo kungafiki lesi sikhathi sokungamethemba uNkulunkulu sokulahlekelwa yithemba sokungakwazi ukuqinisa omunye umuntu nongamazi uNkulunkulu ekubona uphelelwa ngamandla angaboni ukuthi kanti lokhu ukukholwa kwakhe kuphi so asimethembeni uNkulunkulu uyasipha amandla uyosipha amandla sazi ukuthi ithemba lethu liwuye ukuphela akukho futhi okunye esingakwenza ngaphandle kokuthi siye kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu izimo zonke asikho isimo esimahlulayo uNkulunkulu izimo zonke zinguye kaNkulunkulu zenzeka futhi usuke ekade ezazi ukuthi zizokwenzeka lezo zimo bazalwane abaseKorinte besibili uverse 12 uchapter 12 uverse 9 wakhona ufundeka kanje lapho uPaul khona aba lokuthakathaka lesikhathi embukulwe yini ingelosi kaSathane uthi uverse 9 wakhona uthi yathi kimi umusa wami ukwanele kusho inkosi ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami kukho konke bazalwane ebuthakathakeni buningi ubuthakathaka kuke kwashiwo naphambili ukuthi ngesikhathi abanye bethu sizoba nabo ubuhlungu mhlawumbe emzimbeni kugule kube nento ebuthakathaka ekhona ophila nayo okunye kwenziwe ngabomu kube yive enyameni uzohlala kuNkulunkulu ungasuki uhlala ukhuleka njalo ungasuki umethemba uNkulunkulu ngoba ngesikhathi ukhuleka njalo kusho ukuthi uyamethemba uthi umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami apheleliswe kuphi ngesikhathi ubuthakathaka yilapho namandla khona kakhulu yilapho sondela khona kuNkulunkulu kakhulu ithemba lakho liyanyuka kakhulu ngoba ubuthakathaka wazi kahle ukuthi akekho omunye umuntu ozokusiza kulobu buthakathaka uNkulunkulu kuphela uqhubeka ethi ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ebuthakathakeni bami uyajabula ukuthi
ngibonga ukuthi ngibuthakathaka ebuthakathakeni bami yila uNkulunkulu ekhona-ke yila ngihleli khona nobani noNkulunkulu ukuthi-ke ebuthakathakeni bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami njalo kulo ebuthakathakeni bakho yila kukhona khona ini amandla kaKristu ungamangali singapheli ithemba kungathiwa makukhulekwa ungasindi wena uphelelwe ithemba uthi uNkulunkulu akasizi ubuthakathaka bakho yibona okufanele uyibonge ngabo ngoba yibona okuzokwenza ukuthi uhlale kuNkulunkulu yibona okuzokuqinisa yibona okuzokwenza ukuthi ngoba ngesikhathi ukhuleka uthi Nkosi uyazi kahle ukuthi ithemba la uthemba uNkulunkulu ukuthi njengoba ngikuthaka wena Nkosi wazi kwakuthi ngoba lokuthaka kuba bona mhlawumbe engiyohamba ngakho wena Nkosi wazi uzibonga ebuthakathakeni bakhe ngoba yibona obenza ukuthi akwazi ukuhlala kuNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu bazalwane uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi asingadideki bazalwane kanye nezwe bathi mabedidekile nathi sidideke sigule uthi kugula ukuthi uyadideka uphelelwe ithemba alingapheli asigqileni ithemba lethu linguNkulunkulu ithemba lethu asinalo elinye ubuthakathaka ushonelwe uhlushwa zingane yethemba uNkulunkulu uyasazi sonke lesi simo wayazi ukuthi uzodlula kuso wena ingakudluki ethembeni elinguNkulunkulu hlala kuNkulunkulu uyahanjelwa hlala kuNkulunkulu uswele hlala kuNkulunkulu uyahlupheka hlala kuNkulunkulu uyagula hlala kuNkulunkulu ngoba uthemba bani uNkulunkulu ukukhalela ukuthi kanjani ngoba kungenzeka mhlawumbe ngibona ubuthakathaka bakho lokho kuyokwenza ngempela uzilongene ezulwini uhambe ngakho kuthiwa hayi ubelokhu ehamba nawo wathemba uNkulunkulu kwaze wakhipha wawelela ngaphesheya kodwa wena unjani umethemba uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi bazalwane uJesu Kristu inkosi sizogcina ngeHubo 18 verse 32 lapho athi khona uNkulunkulu ungibhixisa amandla owenza indlela yami ilunge okwenza indlela yami ilunge okwethu nje umubhinqe nje amandla kaNkulunkulu wethemba uNkulunkulu khona zikhathi zonke ngokubhinqe amandla akhe uzokulekelela kukho konke asiyekeni bazalwane ukwethemba zonke lezi ezinye izinto ezikhona ngoba ziyizinto zasemhlabeni zonke futhi ziyasala zonke futhi uma isala wena uyohamba nani sifuna sambe nethemba lethu kunomhlabeleli othi ithemba lami lona ngiyonyuka nalo ngingene endumisweni so ithemba lethu linguNkulunkulu uNkulunkulu wethu umile njalo sifanele ukuma njalo sinethemba uNkulunkulu njalo njengoba lishilo izwi lethu lathi sidumise sengeze endumisweni ukhohlwe ukuthi kwenzakalani ngiyeke bazalwane mangithola le izwi ade ngikula kakhulu izolo ngiphethwe umkhuhlane kuze kuphuma nanga lokuzana ngishiselwa ngize ngithi hey Nkosi yami njengoba sekuthiwe ngizophatha izwi ngizokwenze njani ukhuleke ebusuku mangithi ngiyavuka ekuseni ngizwa hawu ngizwa ngingcono ngambonga uNkulunkulu so bazalwane asihlaleni ekumethembeni uNkulunkulu uma uNkulunkulu ufica bemdumisa yengeza nawe edumisweni ngabe bayakhuluma ngokudumisa uNkulunkulu nawe wengeze ngabe kuyadunyiswa kuyahlatshelelwa kuyapraise uNkulunkulu nawe yengeza njengokuthi uma ufika lapha abakhuluma khona nawe uyangeza uNkulunkulu uyadunyiswa uma ufica becula bekade bebabili nawe wafike wacula asemathathu amazwi okudumisa uyengeza sihlale njalo sibethemba uNkulunkulu kukho konke ngizocela ke bazalwane uNkulunkulu ngicabanga ukuthi sekufike emaphethelweni omyalezo wanamhlanjena ngizocela ubaba uMthembu ngokusithoba ngiyacela umfundisi ungidulele ungamncishi indawo uJesu bese emveni kwalokho uyasikhulekela baba usibongele izwi baba uNkulunkulu ungamncishi indawo uJesu
Namishi Dauchesu Wasitwani Sono Nangisemi
Baba egameni likaJesu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle nomusa. Siyabonga Dala lensindiso yethu. Siyabonga Baba izwi lakho nasekuseni namhlanje. Sibonga ukuthi Baba ukhuluma nathi sisenesikhathi. Sifundise Baba ukwengeza ukwenzeni okuhle izikhathi zonke. Siyacela njengebandla ukuthi lokho okukhulumayo kithi singagcini ngokuzwa kodwa sikwenze. Uba ukukhulunywa kwezwi lakho Nkosi uJesu suke usifundisa. Ma umuntu efundiswa usuke yalo endleleni akhonjisa indlela okumele ahambe ngayo. Njengebandla Baba siyayithoba nasosukwini namhlanje. Sibusise ngomsa wakho ngcwele nangothando lakho oluphilileyo. Bonisa indlela zethu sihambe kahle phambi kobuso bakho. Sikhuleka ngokubonga ukuthi esicelayo siyakwenzela khona ngenxa kaJesu Nkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen.